Hallelujah. So amen masilitholile. Johani chapter number 3 verse number Jesus. 14 kuya verse number 16. Amen. Amen. Hallelujah. Isihloko sakhona sithi uJesu ukhuluma noNikodima. Uverse number 13. Akekho onyukela ezulwini kuphela yena owehla ezulwini indodana yomuntu. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa ukuba yilo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Uverse number 36 ufundeka kanje. Uverse number 35 ufundeka kanje. Uyise uyayithanda indodana wanikela konke esandleni sayo. Okholwa indodana unokuphila okuphakade kepha ongakholwa indodana kayikubona ukuphila kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezulu kwakhe. Haleluya. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyaphila, izwi lakho liphefumulelwe nguwe uqobo uNkulunkulu ongcwele. Namhlanje uNkulunkulu ongcwele sizile phambi kobuso bakho ukuzozwa lokho okukhulumayo. Nkosi nje siyacela Nkosi namandla ukuba ukhulume izwi lakho linjengoba linjalo. Siyacela uNkulunkulu namandla ukuthi usibiyele ngokulakho namandla onke konke okuzoba nezwi lakho siyakuhlekisa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sindawo Nkosi yamakhosi ume njalo uNkulunkulu ongcwele in Jesus name. Amen. Amen. Kukhona nelinye etholakala kuThithu. Tito chapter 2 verse number 11. Ncwadi kaThithu engakuTimotheo. Nje ilandela uTimotheo, qala uTimotheo mase kuba yona. Chapter number 2 uThithu. Uverse number 11 ufundeka kanje. Ngokuba umusa kaNkulunkulu okusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe. Sihambe ngokuqonda nangokulunga nangokumesaba uNkulunkulu kulesi sikhathi samanje. Sibheke ithemba elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu nomsindisi wethu uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yethu ukuze asihlenge ebubini bonke, asihlambulule isizwe esingesakhe, sishisekele imisebenzi emihle. Amen. Iwona nje amazwi angibusayo kulesikhathi samanje ukuthi lithi iBhayibheli uNkulunkulu ubonakalisile umusa wakhe kubantu bonke. Mase lithi umusa lo awubonakalisile iwona osifundisayo ukuthi sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe mase sihamba ngokulunga. Umusa kaNkulunkulu okusho ukuthi noma ngabe kuthiwa usukhona omunye umusa oshunyayelwa esikhathini esiphila kusona, umusa ongasidelisi izinto inkanuko zezwe, shuthi lowo musa akusiwona umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu uyasifundisa ukuthi sidele konke okubi mase sihamba ngokulunga kukaNkulunkulu. Lo ke umusa kaNkulunkulu, ngoba esikhathini esiphila kusona manje sekukhona umusa eminingi. Omunye umusa uthi hayi uma usukholwa akudingi ukuthi wenze lutho, ayikho into yenza ngoba vese kuthiwa singcwele, akudingi ukuthi ube ngcwele, kuthiwa singcwele ngoba siphiwe ukuba ngcwele kuyona into esiyenzayo. Omunye umusa oyikhathi zokugcina ke loyo. Kodwa umusa kaJesu uyasifundisa ukuba sidele konke ukungalungi mase sihamba ngokulunga kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu iwona osifundisayo ukuthi sidele ukungakholwa, sidele yonke indlela ekade siphila ngayo sisasezonweni. Umusa kaNkulunkulu omileke loyo. Noma ingaba khona eminye imusa eshinelwa abantu kuthiwa umusa wenza ukuthi singenzi lutho. Cha, okaJesu lithi iBhayibheli uma umuntu esekuKristu Jesu uba yisidalwa esisha, okwaqala kuyadlula mase kuvela okubi. Haleluya. Umusa ke kaJesu loyo oguqula umuntu, izinto ekade uzenza phambilini ezisalayo mase uqhubeka nezinto ezintsha zasemseni kaNkulunkulu. Umusa uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nenkanuko zezwe. Onjani lo musa lo utholile wena masuqhubeka nenkanuko zezwe? Lapho uthole wona umusa lo uJesu awufele esiphambanweni.
because simningi Musa ekhona emhlabeni esiphila kuona. Ukhona umuntu ethi mina ngisindisiwe kodwa uma uthi uyabheka inkambo yakhe ubone ukuthi ayicalo akasindisiwe ngoba inkambo yakhe imelene nalo Musa lo esawuthola athi uMusa osifundisayo ukuthi sidele konke okungakholwa nenganuko zeze. Lo Musa wenzelwa abantu bonke. Okusho ukuthi umuntu uma ethi usindisiwe akazogcina ngokukhuluma kuphela, kumele siubone uMusa phezu kwempilo zakhe umfundisa ukuthi adele ungakholwa. Haleluya. Okusho ukuthi umgabaza akusikhona kaNkulunkulu okaSathane ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu umele nabangabasayo. uMusa uyasifundisa ukuba sidele konke okungakholwa. Okusho ukuthi mase sikhona umgabaza akufuneki. Haleluya. Ngoba lithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa uNkulunkulu. Uma sesikholwa uMusa uyasifundisa ukuthi sikhona. uMusa kaJesu iwona osifundisayo ukuthi sikholwe. uMusa kaJesu iwona osifundisayo ukuthi sidele konke. Haleluya. Lento le ike yenzeka ngesikhathi uJesu esemhlabeni. uNikodima uyafika kuyena ebusuku uthi siyabona Jesu ukuthi wena uhamba noNkulunkulu. Mase yazisho izinto ayibona kuJesu ezifakazela ukuthi uhamba noNkulunkulu. Uthi ngendlela owenza ngayo iyona efakazayo ukuthi wena uhamba noNkulunkulu. uNikodima akabonanga izinto eziningi ubona indlela uJesu enza ngayo ukuthi ngempela lo uhamba noNkulunkulu. Kanjalo nawe mzalwane indlela ophila ngayo iyona efakazayo ukuthi ngempela uyahamba noNkulunkulu noma uyalandela. Ingakho athi uJohane njengalokho uNkulunkulu engukukhanya nathi kumele sihambe ekhanyeni ngokuba uNkulunkulu akukho kumnyama. Okusho ukuthi uma sihambe kumnyameni asihlangananga noNkulunkulu ophilayo. Akusho thina hayi ukuthi akusukela sikusukeni inkambo yakhe efakaza ngawe. Ingakho athi uJesu niyabazi ngezithelo zabo nabaprofeti bamanga ngoba khona phakathi endlini kaNkulunkulu uthi bagqoka ingubo zesifo kanti baziphisi. Haleluya. Bangenile ngaphakathi uzethi uJuda bangena ngomnyelelo. Haleluya. Bengene befana nathi kodwa iyodwa kuphela into yokuhlukanisa abazalwane bangempela nabazalwane bamanga indlela abaphila ngayo. Asibahlukani. Ungakwazi ukusirobha uze phambili kwamicrophone udumise kodwa kukhona into ongeke ukwazi ukuyirobha inkambo yakho. Ungakwazi ukufeka ukukhuluma ngelimi, ungakwazi ukufeka ukuphila impilo engcwele. Haleluya. Ngeke uyakwazi ukufeka ukuzenza ukuthi ube umzalwane kodwa inkambo yakho iyona efakaza ngawe. Izithelo zakho ezifakaza ukuthi wena ubani. Ngeke isihlahla sameva sithela ama-aphula, ngeke futhi sama-aphula sithela ameva. Ngeke umntwana kaNkulunkulu osindisiwe atholakale ejona. Wathela izinto zasezweni wenze njani ukuthi awusindisiwe feze. Kumele wamkele uJesu uyinikele ngokupheleleyo. Haleluya. Angeke usuthele wasezweni siyasikhishiwe esweni. Ingakho athi uPaul ingabe nisahamba njengalokhu izwe lihamba. Thina indlela ethu kumele ihluke ezweni uze uJesu nasikukhanya kwezwe njengomuso wakhetha benongenakusitho umuntu. Ithina ke labo bakukhanya kwezwe akukhulunywa ngoPaul nobani ukhulunywa ngomzalwane owamkela uJesu abe inkosi nomsindisi. Wonke umzalwane okholwayo uJesu kumele abe ukhanya kwezwe. Akuyona into ebathile yinto yethu sonke sikholwayo uJesu. Ukuphila impilo engcwele akuyona oPaul kuphela. oPaul bayidlala indima yabo kodwa nathi kumele sidlale indima yethu because ikholwa uNkulunkulu yedwa. Abanye bathi hayi lencwadi kwayabaseKorinte kuyona yethu. Lalela uPaul wayengakho ibandla noma wayengakho uPaul inkolo yabaseKorinte kodwa wayakho ibandla kaNkulunkulu. Okusho ukuthi lento eyifuneka kwabaseKorinte nathi siyahlangana kuyo ndawonye ngoba siyibandla nathi. Akhiwe inkolo kwakhiwe ibandla kaKristu. Noma ngabe kuthiwa incwadi yavela ngabaseKorinte kodwa akusiyona kahle abaseKorinte kodwa yebandla kaNkulunkulu nathi silona ibandla. Yebo. Izinto ezilapha yayi izinto zethu. Izinto engafuna lapha izinto engafuna thina. Haleluya. Because uNkulunkulu oyedwa. Ngeke uNkulunkulu athi angikufuni ukuthi la ibandla labaseKorinte mase thini mina ngiyakufuna. Kanti uNkulunkulu uhlukene yini? Haleluya. Angakufuni kwabaseKorinte akakufuni nakuthini. Angakufuni kwabaseFesu akakufuni nakithi. Ingakho lithi iBhayibheli incwadi lezi ezayitholakala lithi iBhayibheli mase beyifundile ibandla
lalithatha incwadi lidlulisele kwamanye ababandla ngoba kahle kwangasiyona incwadi yabaseKorinte nje kuphela kodwa kwakuyincwadi kwakumele idlule kubo bonke abazalwane ngoba kwakungakhiwa inkolo kodwa kwakwakhiwa ibandla likaKristu elingumzimba. Haleluya. Haleluya. Akusho lutho ukuthi ivele ngobani kodwa into ebalekile ukuthi iyakoba. Akubalekile ukuthi iyavela ibhale uJesu ekhuluma nabafundi bakhe kodwa ebalekile ukuthi yayiyakoba. Ubani umfundi kahle hle? Ngabe umfundi uPetro? Cha, umfundi yiwo wonke umuntu okholwayo uJesu uba umfundi. Haleluya. Noma ngabe imessage ayibheka uPetro kodwa kahle siyazi ukuthi wangakhiwa inkolo kaPetro kodwa kwakhiwa umfundi kaJesu esikholwayo ukuthi nathi siyena umfundi kaJesu. Haleluya. Yeah, Jesus. Haleluya. Haleluya. Yingakho haleluya. Yingakho iBhayibheli kweyilethu. Akulona elebandla lithile kodwa elikamzimba kaKristu. Wonke umuntu okholwayo uJesu kumele alawulwe iBhayibheli. Haleluya. Wonke umuntu okholwayo nje uJesu kumele alawulwe iBhayibheli ngoba iBhayibheli lakha ibandla alakhi inkolo. Ibandla thizeni. Yingakho lithi iBhayibheli qaphelani xwayani. Funa kube khona onthumba ingqondo. Yabona uma kukhulunywa ngokuthumba kusuke ngakhulunywa into echazwa ngokusoba lethu uJesu akekho. Kodwa yinto ozoyizwa iyakhe isense. Uyizwa ukuthi lento ayichazayo iyona. Kodwa manje inkinga ayikusiyo futhi mawusuyisezwini. Yingakho kuthiwa xwayani ngesikhathi umuntu echaza lelizwi lalingakhulumi lalikhoma seKorinte nawo uma ufunda uyabona ngathi kwaba seKorinte kaphela. Kodwa masubusisa kahle no akusiyona abaseKorinte elethu kahle hle ngoba kwakhiwa inkolo kwakhiwa ibandla. Umuntu mayichazela uzwa kuze ngazi ukuthi ngempela akusiyona lento le eshiwo yizwi ngoba uyathumba ingqondo thiwa xwayanike funa kube khona umthumba ingqondo. Ingakho uPaul kwenye indawo athi ngiyamangala ukuthi nimhlubuka masinyane uNkulunkulu sekukhona abantu didayo bethanda ukuhlinekezela izwi athi senisukile evangelini athi kodwa nyanga kwelinye niye kulona leli kodwa manje inkinga sebehlenekezele imbhalo kaNkulunkulu. Haleluya. Ukuthunja ingqondo masikhuluma ngokuthumba akushiwo into ozoyibona ezobona ingane encane ayikho. Into ezobukeka iyiqiniso kodwa ingasilona iqiniso. Into ethistiwe into ezofika ikudida ingqondo. Ingakho kumele siqaphele ngoba siphile ekhathini zokugcina la khona abantu abafuna ukubona basebeyayilandulela. Haleluya. Haleluya. Abazokutshela ukuthi hayi incwadi yokuthi sadlula akusiyona yethu lencwadi kwawe abantu abathile kodwa ngoba iyizwi likaNkulunkulu iphefumulelo uNkulunkulu lithi iBhayibheli ilungelo ukuyala ukusola uqondisa ukufundisa ukuze umuntu kaKristu aphelele hayi ukuze inkolo yobani iphelele kodwa ukuze umuntu kaKristu aphelele. Akwakhiwa inkolo kwakhiwa ibandla likaKristu ekumele libe nezithelo ukuze liye ezulwini ngoba ngaphandle kwezithelo ngeke lize ludlu ifa lombuso wezulu. Bayekwenzeka abaFarisi lithi iBhayibheli labeza wathiwa sebephendukile. Into ayibuzo oqala uJohane wathi vezani izithelo zokuphenduka ngoba isona ekhulumayo ngaphezulu kokusho kwakho izithelo zakho yisona esho ukuthi ngampela usindisiwe yini because abaningi abantu abathi basindisiwe isikhathi esiphila kusona. Uphambana nomuntu eyifana amabhluku ethi usindisiwe uphambana nomuntu enza ukuthi nokuthi ethi usindisiwe kanti ukusindiswa yini ka. Haleluya. Ukusindiswa kumele kubonakale kithini sikuphila sumuzo wakhe entabeni ongenakusitho umuntu. Lithi iBhayibheli yenzani umsebenzi yenu phambi kwabantu ukuze abantu babone imisebenzi emihle kaNkulunkulu mase beyadumisa. Haleluya. uNkulunkulu ophezulu asiyenze sithekele siyenza phambi kwabantu asikhona ngesonto kuphela emphakathini wangakithi kumele sikhona ngoba phela sesandelwa amaqini abantu abakwaziyo ukusenza kahle phambi kwebandla bebona ukuthi hayi umsana uthobile kanti ngaphandle emphakathini wangakuba kathobile. Lokho esiyikho la sibe yikho ngaphandle. Asingakholwa yisonto kodwa uJesu aphile ngaphakathi kithini. Asingamazi uJesu esontweni kuphela kodwa asimazi noma sesingekho esontweni. Sesihleli nabangani bethu uJesu akabonakala noma sesise ezikoleni uJesu akabonakala. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu
uthanda ukuthi wonke umuntu asindiswe afunye ekulazini iqiniso. Lithi iBhayibheli uNikodimo wayesebonile inkambo kaJesu wathatheka wabona ukuthi ngaphela ukhona uNkulunkulu ngoba izwi lithi kukhona abantu abangeke bephenduke ngezwi kodwa bazophendwa ngenkambo. Kukhona abantu abazohlula izwi bebe nenkani ngaphezulu kwethu bethi no baningi bethu basindisiwe kodwa baphila njengathi kodwa babona inkambo yakho ukuze labantu sebelahla ithemba sebethi ukusindiswa kukho bebona wena bebona ukuthi ukusindiswa kusakho bebona ithemba lokusindiswa no ukusindiswa usayinto ekhona noma sebegangile abantu ngensindiso noma abantu sebewenzile konke sebehlisa abantu inyonga kodwa babone thina bebona ukuthi no kusakhona ukusindiswa kwangempela noma ngabe kuthiwa abasindiswayo manje abasakwazi ukuyithiba abasayithibi kodwa babone thina ukuthi umuntu osindisiwe kumele ayithibe ngoba ukuyithiba kuyisithelo sikamoya ngaphandle kwezithelo ngeke uzulile ifa lombuso wezulu uma singekho izithelo sikamoya phezulu kwempilo yakho uyila siyakhona esolwini usoya ngezithelo zakho ukwamukela uJesu mase sibona izithelo zakho uthi uJesu akusibona bonke abathi Nkosi Nkosi abazongena ezulwini kodwa benza intando kaNkulunkulu intando iyona ezokufaka ezulwini into yokuqala esidinga sidinga uJesu into yesibili esidinga sidinga intando lezi zinto zombili ziyahambisana awukwazi ukubamba kodwa ushiye kodwa kusindiswa ngakuphelele makunjalo haleluya abanye abangamaqili bazothi hayi iBhayibheli lithi asindiswa ngomsebenzi sindiswa ngomusa uma likhuluma ngokuthi asindiswa ngemsebenzi lisuke likhuluma ngemsebenzi ivangeli ukuthi lingakafiki kuthina ngamanye amazwi akuyona imisebenzi yethu eyenze ukuthi ivangeli lise kuthina akusikhona ukulunga kwethu okwenza ukuthi ivangeli lishunyanyelwe kuthina kodwa uma sesilamukela ivangeli sekumele kube khona imisebenzi yokhona elithi iBhayibheli uma nafusokane noKristu funana kwaphezulu uma usukholwa kumele kubonakala imisebenzi yokhona ngaleyo msebenzi yokhona usukholwa iyona yokusindisa uma ingekho ngeke ususindisa ingakhathi uJakobe ukukholwa ongenamsebenzi kufile ukusindiswa kwakho singekho izithelo zokuphenduka kufile asifuneni izithelo asikhuleke siyazi ngeke sikwazi ukwenza amandla ethu kodwa sinalo ithemba lethu kuJesu lithi iBhayibheli le nkonzo le ayifani nenkonzo kaMoses ekaMoses babebuka emthethweni kodwa inhliziyo zabo ivalekile kodwa le nkonzo kaJesu lithi iBhayibheli thina ubuso besebuvulekile lithi iBhayibheli lento yangu le abantu abakaIsrael abayithatha bafihla ngabo ubuso ngenxa ukuthi bebeqhopheka ekhasimulo kaMose lithi iBhayibheli leyo nto yangu yehla njalo enhlizweni zabo lezavaleka inhliziyo zabo zangabe salibona iqiniso kodwa lithi iBhayibheli thina sisondela kuJesu ngobuso obambuliweyo inkonzo kaJesu iyambula ubuso iqiniso siyalazi lithi iBhayibheli uma sisondela kuyona siyaguqulwa asiguqulwa asihleli phansi kodwa sigoqela uma sisondela siguqula uma sisondela ingakhathi uJakobe sondelani kuye khona naye eyakusondela kuwe ngeke uzulungu ungasondeli into ebalekile ukusondela ukuze uguqule uthi ukuthi usondela ngendlela eningi usondela ngemkhuleko nangama fasting ukuze uguqule haleluya ukuze sibe khona lesithelo ungajabuli makhona isithelo esingekho phezulu kwempilo yakho ethola incwadi ngoba seGalatia chapter 5 verse number 22 uma nje zingekho lezo thelo ungathokozi hamba othandaza ukhale eNkulunkulu ngoba uma singekho akunakwenze ukuthi ulihle ifa lombuso kaNkulunkulu ngiyabonga babegameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu ongcwele uNkulunkulu ophakemeyo ungikhona nginguye ukuphila kwethu isiqalo nesiphetho wena baba ngumthunzi wethu wokuphumula ulidwala lethu uNkulunkulu onamandla onke siyabonga baba wethu onamandla onke ukukhuluma kwakho ngenqeki yakho baba wethu ongcwele ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha othezweni lakho kanjalo uMoses ayiphakamisa inyoka ehlane wathi baba nawe ufanele uphakanyiswa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha baba simelana nomoya
wokuthalalisa izwi lakho lanamuhla. Malisidle njalo uNkulunkulu ongcwele ngisho sesisemakhaya, masizindle ngalo izwi lakho eliphilile linamandla. Wena uthemba abalibukhali kunenkembe ezisika nhlangothi zombili. uNkulunkulu onamandla onke siyathandaza Nkosi Jesu ukuba ukusigcwalise njalo ngawakha amandla. Sihambe Nkosi sithembekile phambi kwakho, uwahlelembe wena magebhugebhu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla onke, siyibandla lakho Nkosi, woza uzokhuluma okuthandayo kithi ngisho sisemakhaya. Baba wethu ongcwele, sithembe wena uNkulunkulu ophilayo. Enza Nkosi okuthandayo empilweni zethu. Qhubeka njalo umoya engcwele ube uThixo phezu kwethu, usengamele uNkulunkulu ophilayo. Gcoba Nkosi inciki yakho ibusise ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu sekhulumile. Kuyafika nje ukuthi mengabe kukhona ongakamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ozothatha isinqumo nje uNkulunkulu